wavusa insizwa yakwaMkhwanazi wayenza ukuba ibe provincial commissioner of this province. Lokhu ifikile siyabona uyidudula ngamandla zukathamando kush ziritoto atamakusa lapha. Siyabona baba uyithuma eyidlekeni zeyigelekeke nebese zamahloza abahlobo nabaphathi bezokuvikela wayithuma ngesibindi. Siyathandaza ngegama likaJesu waseNazaretha, sithandazela uphisiwe kwaZulu Natali umnumzane uMkhwanazi. Sithumela ingelosi ezivikelayo ezilwayo oMikhayeli ngegama likaJesu ukuba simaluse nene, simaluse semgwaqweni, simaluse semsebenzini. Baba wethu ongcwele, sesizwile ukuthi sitha sesimvusela namacala. Baba wethu ongcwele, sizwile ukuthi nezigebengu ziyafuna ukuthi zingamsusa kanjani. Uma wena ungakithi ngakubani ongamelana nathi? Wena ngokwethembeka kwakho uthenge intaba eyihanqe eJerusalema, uthe usisungezile ngemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwethu, uthe ingelosi kaJehova iyamisana zonke kuba bamesabayo ibakhulule. Biyela uMkhwanazi baba, biyela baba uphisiwe uMkhwanazi, uMkhwanazi Nkosi, uMkhwanazi baba, uMkhwanazi, uMkhwanazi baba, uMkhwanazi baba, uProvincial Commission, uMkhwanazi baba, mufikele ngegama likaJesu elinamandla nawo wonke amaphoyisa asebenza nawo. Thumo lonke baba liyobuyela kuwena. Thina uNkulunkulu asazi umuntu, sazi wena. Masesikhulume nawe sifike esitopini.